abavangeli abashumayeli sebephumile phansi kwethu abakhokheli bami ngaphesheya abafowethu nodade noma bami egameni lonyazi amen. Nkosana oguqe phambi kwenu bathi ekhaya umthokozisi wakaMthembu ngokudabuka ngasemandeni kodwa uNkulunkulu wasengibeka ngokufunda eCoastal College. Eqaleni kabafowethu bathena ngokuhlala sekuphinde kwahamba kwashintsha ngoba izinto ziyashintsha base bethi ngufoma J waseCoastal okuyena uche uyena okade phambi kwami. Ngithena ke ngoba mina sengufoma angikwazi ukusukuma umuntu ongiphethe engasukumile kumele eqale kusukume yena bese ngilandela mina ngoba phela ukuthi kade ngimphethe eqaleni akusenalo igunya lokuthi ngiphinde ngikhulume ngiqala ukukhuluma yena engakhulumile. Bantwana basezulwini sibonga ithuba esilitholayo suka entabeni zaseThekwini siza lapha entabeni zaseNdodo ngithi seBhamshela. Kuleli zweke ke kimi kukomalume wathi mayebona ubaba ekukhuleni kwakhe sebona ukuthi kufanele avuse umuzi waseBathenjini wasebona intombi kulelizwe amen. Umfowethu ukhulume ngodaba lakubo noma ukhulume ngendaba yakubo nami ngithi angibeke yakithi ngoba akekho la uShemba angafikanga khona amen. Kuleli ekhaya ngizala kulona kwakunokhokho khokho ke kushuthi wayegani yona egani oyintombi yakwaMkhize eyathi mayifika phakathi kwaleli yagceke la seBathenjini yasifike ibathola abantwana kodwa ebatholeni kwawo basebedlula emhlabeni baze baba abantu isikhathi kwakuyisikhathi saNkulunkulu wethu oqala uBhombela ibonga Nkosi. Uthi ma efika ezweni lakithi uBhombela kushuthi le ndoda yokhokho yayisikade lenkinga ihlasele shuthi ma efika kuBhombela sebeyafike bayaya naye ukaMamkhize kuBhombela mabefika beguqa phambi kaBhombela sebeyalibika udaba usethi uBhombela mangibuka esinyeni sale ntombi yakaMkhize abasekho abantwana abayohlala khona wena ntombi yakaMkhize hamba ofuna umakoti okuzoba uyena ozogana lensizwa yaseBathenjini mase usumfunile wambheka kodwa uzobe engaganile le ntombi uzobe ezogana wena nangempela hamba le ntombi yakaMkhize yambheka umakoti yasimthola entabeni zaseSalveshi yathola intombi yakamaphumulo yasibuya ngoba njengezwi likaBhombela ukuthi mase umtholile nibuye naye nize lapha kimi nangempela yamthola yasebebuya beza kuyena uNkulunkulu wethu bantwana abayingcwele mabefika phambi kwaNkulunkulu uNkulunkulu usiyayibikela le ntombi yakamaphumulo ukuthi njoba ulapha ngithele intombi yakaMkhize ayihambe ikufune kube uwena ozofika uzovusa lo muzi waseBathenjini. Mayifika mayesekhuluma lokho ukukhuluma abantwana bayingcwele uBhombela isethi ke kule ntombi ke abantwana ngizobabeka esinyeni sakho kodwa kulabantwana oyobazala umntwana wokuqala uyothola umntwana womfana igama lakhe kuyoba uJudiya uzomthatha lo mfana lona lengane uyinike ukaMamkhize yona ngane yakhe okuyoba eyobuzala izizukulwane nabazukulu nesizukulwane bese kuthi zonke lezi ezinye eziyolandela seziyoba semva kwakhe ayibonga Nkosi. Nangempela kwabanjalo njengoba kusho kaBhombela kwenziwa konke kwahanjiswa izinto njengoba kusuke ekhanjiswa abantwana abayingcwele sengiyaphuthuma kwaze kwenzeka le ntombi yasifika igane eBathenjini nangempela yathi yazibula ngayo umfana owathi mayeqanjwa kwathiwa uJudiya igama lakhe wasethathwa wayiswa ngala kaMamkhize eseyovusa le yandlu yakaMamkhize nangempela wathi mayiqhubeka kwamaphumulo wasebazala abantwana baba nje impela abaningi okuthi namhlanje na ke akusekho umuntu ukubona kodwa ngoba sikhona thina namhlanje okhulumayo nje umzukulu kaJudiya ayibonga Nkosi. Baba kokhulumile ukhulume ngendaba yenhlonipho njoba silapha abantwana bayingcwele silethwe inhlonipho sisuke emakhaya la sisuke khona sithe masifike eThekwini sathola abazali bethu
okuyinina lapha ekhambeni, okuwukusho ukuthi ebesikuthunywe emakhaya noma esikufundise emakhaya fanele sifike siqhubeke sikwenze ngisho ekhambeni, ngoba njoba usuku lapha mfowethu nawe dade ukuhamba kwakho